Movie Room ikulethela iShrek Mass Festive kulamaholide. Uthiwani uma yonke into obuyithanda ishintsha phambi kwamehlo akho. Thutha sezimzim yonke into ishintshile. Busa mina manje. Ngokwenza isivumelwano esishintsha konke, umhlaba wakhe awusafani. uFiona akasamazi, nabangani abamkhumbuli. Sizana lensimo lisangana nafuna ukungithuma. Lungisa ndlela. Ubusi noDoki bazonihleka. Ngiyayithanda indlela ekuzokala ngayo lapho. Ungaphuthelwa uShrek 4 Forever Yena ngesizulu ngomhla ka27 December ngo8 p.m. kwiMovie Room. Thola iHollywood Mzansi Style njalo ngomgqibelo ebusuku ngo8 p.m. Movie Room, moved by movies on DSTV channel 113.